Wey'ngane zakwethu, uyabona manje siya ku-2025, sisalele unyaka siye ku-2026 lo ozoba nama-local elections. Engifisa ukwazisa abantu ukuthi ziningi-ke iy'vunguvungu ey'sazoza. Kuningi okusazokwenzeka. Baningi abantu abama-infiltrators abazongena. Sisenama-infiltrators angaphakathi. Kunabantu abangenawo umgogodla obabonayo ukuthi uma bekhuluma iphethini yakhe ayihlali endaweni eyodwa. Uyambengceza lo muntu kodwa ufake lesi skibha lesi. It's unfortunate-ke ukuthi kukhona abantu abafana nathi aba-very analytical to certain issues and individuals. Othola ukuthi uyakwazi umu-analyze, umbone umuntu inkulumo yakho ukuthi yabo lo akekho la, umbathe lokhu okunalokhu, kodwa lo usesele emuva. Kukhona abantu obonayo ukuthi they are here because babecabanga ukuthi umkhonto wesizwe it's a quick rich scheme to enrich themselves. Kukhona abantu obonayo ukuthi abanayo i-patience. I-patience ukuthi la umkhonto wesizwe kubhildwa i-foundation. Ngihlezi ngenza i-example ngale nto engizoyisho nakule nto ye-Pan-Africanism in terms of opening borders and stuff like that. Uyabona uma uxova usimende, imotho le ozoyenza kasimende isuke inenhlabathi noma i-mix blend ibe nosimende. Lesikhathi uyihlela, so that means it's your planning. Yabo? As an organization that will be part of your planning. That's how you structure. Lesikhathi uyihlela le nhlabathi uyayivula, uyivule igcine inomgodi phakathi nendawo. Bese uthela amanzi angene lawo manzi laphayana phakathi nendawo. If you are a patient man, what you do is uma ungajahile kakhulu uneyinika isikhathi, you let that water go down and it sips, but awaphumeli ngale, angene ehle ngithi ayayihlanganisa lento le, sekuyi-mixture awukakayixovi. Uyayizwa leyo nto leyo. Uma uwathela amanzi amanye ngaphezulu, awusuzothela amaningi ngoba vele amanye asengenile ahleli laphana azinzile aselindele ukuthi i-structure noma i-planning ukuthi manje ilentuze i-execute. So ngesikhathi uxova, awuxovi uxove usuka phakathi ngoba uzokhipha amanzi aphumele ngaphandle, then leyo udaka lakho noma leyo motho yakho ngeke isahlangana. Ngesikhathi uxova uqala ngaphandle ubuyisele, uqale ngaphandle ubuyisele, uqale ngaphandle uze ufike kulolu daka lolu nalamanzi asiphile, lapho usuyihlanganisa kahle imotho yakho. But if imotho yakho noma imix yakho, angisho njalo, ungayihlanganisanga ngendlela, yazi ukuthi ngesikhathi usulibeka lelo blocks alizohlala kahle, noma le foundation oyiqala phansi ngey'tini noma ngani ayizohlala kahle, ayizoba right, izobhidlika. So ngani zakwethu, ku-2025 lo esiyakuwona, ila manje kuyohlukana khona inhloko nesiqhambi. Uma kuthiwa umkhonto ufana nolwandle uyayiklina, uzobe uyiklina futhi ugwaza ngempela. Uyabona kukhona ibutho ebelikhona laphayana eMoses Mabhida, belihle nje lapha ngibona. Beligaxa imikhonto ewuthula ngemuva, omunye uphansi. Yabona uma kuthiwa khona lesisho esithi umkhonto uphethwe uhlanya, hhayi bengisho ukuthi hhayi-ke lapho ibutho-ke leli, uyalibona ukuthi kusho ukuthi uma uwomunye lihosha omunye, uma uwomunye lihosha omunye, liphikelela phambili. Uyangizwa yini? So-ke engizama ukukusho ey'ngane zakwethu ukuthi hlala eqinisweni, hlala la, hambisane naleli bhuku leli ukuze izinto zakho zihambe kahle. Noma ethethe umuntu
mina ngimdala ngepolitiki, uthi kodwa mina njengoba ngingemdala ngepolitiki ngihambisana ne-constitution. Ufuna ukuthini? Ngisho akuthwiste ngama-political jargons athini, mfethu, at the end of the day, into ebalulekile ukuthi into oyikhulumayo kubantu iyazwakala yini. Uma wena uzobona ukuthi your political experience is about speaking i-vernacular ekuwukuthi ine-political jargon, le eyenza ukuthi wena ngathi uhlakaniphile ngoba ukhuluma amagama amakhulu, but kulowo mzuzu i-message ayidluli, hhayi sesiphelile leso sikhathi. That manipulation of politics yokuthi uzosigijimela ngamagama amakhulu bese sithi hey leader, hawa khohlwa khohlwa. Into esiyifunayo la thina sifuna umuntu ozothi ngani zakwethu kune-budget engaka, njengamanje sesi-identifyile sa-consulta nabantu on the ground ukuthi kudingakala izindlu eziwu-1 no-2 no-3 noma kudingakala ama-resources athile nathile nathile, and then service delivery is done. Service delivery commitment is fulfilled. Section 4, 3D of the Constitution of Umkhonto weSizwe. Commitments must be fulfilled. As a delegate noma umuntu oyi-MKM member, ungafulfilli ungakhomithi and under-deliver. Yabo? So-ke at the end of the day, u-2025 manje, it's about constructive service delivery, not wasteful expenditure. I'm getting disappointed by this attitude yomkhonto weSizwe manje esesi-engage kuyona engathi insila yakagogo le yokuthi ukuze ubonakale kubantu ubonakala ngey'kibha. Ake siqhamuke nezinto ezingezoba i-wasteful expenditure. Ake siqhamuke nezinto ezi-resourceful kubantu, ukuthi sihambile sakha indawo, safaka imishini, sathi omama bathunge ama-uniform noma bathunge ini for iy'ngane, badayise. Akube nelentuza, kube nokuthi kuthengwe imbewu, kwa-identifywa umhlaba, ukuthi lo mhlaba lona uma ulinywa, isivuno esiqhamuka lapho sizokwazi ukondla isigodi noma imizi le e-around, plus okusalayo kuzohamba okunye kuzodayiswa, kuthathwe khona kuzo-sustainwa le project leyo mali. And ngesikhathi sikwenza lokho sikwenza ngeqiniso in terms of i-sustainability. Ngani zakwethu, lento yomona ayizukusisiza. Kukhona i-clip engiyitholile ku-YouTube, ngizonke ngiyidlale kwabanye live, ethi abantu abamnyama namakhaladi, the reason why kwi-economy bengekho phezulu ingoba ukucabanga kwethu thina sicabanga izinto ezi-short term, and thina sibulawa ukuthi asikho united, asihlangene, siyamonezelana. AmaNdiya ngo-1954 they adopted what white people do. Njengoba igrafu yabelungu iya phezulu in terms of i-economy, AmaNdiya ashesha ayibamba aba-united. That's why uma ubona AmaNdiya uthola ukuthi uma yofakana emsebenzini afakana wonke, kungena kuze kungene ngisho the auntie, the granny. Yabo, thina make ngangena mina kulowo msebenzi, mina sengiyicabangela, mina senginomona, sengiya-gatekeeper, sengiyabhrebhisa ini. Angifuni ukukucushisa ukuthi hamba ofundela i-short course ethizeni ukuze ukwazi ukuqualify for 1 and 2 and 3, noma yenza ukuthi ukuze ukwazi ukuqualify so that uzokwazi ukuthi uzongena kwenye yama-department noma kuphi nendawo. Unity thina abantu abamnyama iyona nto esidinga ukuthi sibe nayo. And coming 2025 with the mandate of umkhonto weSizwe kaBaba eyodwa ethi sizolungisela umuntu omnyama, iyona nto ekufanele yenzeke leyo.
asiyekeni umona, asiyekeni ukubakelela iqiniso.